Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngothanda sithande ngalo ukuthi siphinde sikwazi ukuhlangana namhlanje. Ezindaweni zonke lanilalele khona lenkonzo uNkulunkulu akubusise. Ngalahlekelwe isibusiso sakho akuhlelele sona ngayo lenkonzo. Siyambonga ke kakhulu. Kwenzeke iphutha bazalwane, kwenzeke iphutha elikhulu. Ngikhuluma ngendaba ka14 days womkhosi, kodwa ngabhala zaba u16. Ngibonga abazalwane abaphawulile nasebekucacisile. Umkhosi uqala ngomsombuluko mhla ka16. Ngomsombuluko mhla ka16 uyaqala umkhosi. U14 days uyozuphele ngomsombuluko futhi, okungukuthi ngamagama sigcina ukudla ngesonto ntambama soze sidle ngomsombuluko ekseni after 14 days. So ku14 days wethu uqala ngomsombuluko mhla ka16. Kwenzeka iphutha futhi ngibhale engqondweni yami nginawo ngoba efonini sengikuprogramile ngakusetha ukuthi ngomsombuluko 16 siqala umkhosi sogcina ngesonto ntambama. Kusho ukuthi konakala esandleni nje sengibhala ngabhala into engekho. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela ningixolele. Umkhosi uqala ngomhla ka16 ngomsombuluko bese uphela ngesonto. Angisayibukile idate ngesonto mhla kabani, kodwa ngikwazi ukuthi sigcina ngesonto after 14 days, siqale ngomsombuluko lo osekuzoba uJuly, iweekend eqonde lapho siqonde kuJuly. Akufanele sisheshe kakhulu ukuqeda ngoba njengamanje ngiphatheke kabi ngento eyenzeka. Kune devil worshipper eyafikayo, abanye bayibona, yalalisa abantu enkonzweni eyayilwa ikhona. So ke ingakho ngibuka ukuthi uma ngithandaza sibuka ukuthi masivumelana nenkosi awuphele umkhosi ngesonto, siqale ngomsombuluko ukuze ningafiki nikhishwa izisu. Kodwa ke sizozama nabakhona la ukuthi ngoLwesine ntambama sihambe siyobamba umkhuleko endlini yokukhonza. ngoLwesine bazalwane bendawo sohamba sobamba umkhuleko, sikhulekele ukuqalekisa imimoya yamadimoni, sifafaze igazi likaJesu. Kuze mase nifika nina ngoLwesine, mase nifika ngoLwesihlanu inkonzo yokuqala ngo4, nifike ku-clinic. Siyamkholwa uNkulunkulu uzosisiza kakhulu uma efikile ama-devil worshipper azoshaya this time. uNkulunkulu akasisize, uNkulunkulu asibiyele, uNkulunkulu asigcine, asilondoloze, asihlaleni kuye singasuki kuze senze amalanga bomlilo. Ngiyabonga kakhulu ke, ngicela ke ukuguqa sikhuleke siqhubeke nenkonzo yethu intshumayelo yasentabeni, Matthew chapter 5 verse 8. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngale nkonzo. Ngiyacela ukuthi ukhulume uzambule phakathi kwethu, unikele ukuphila kwami kuwe. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, unguNkulunkulu ezinzulwini zonke. Wembetha amandla njengengubo, wembetha inkazimulo. Siyacela ke Nkosi wenze umsebenzi. Siyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Bonakalisa ke Nkosi amandla akho, khazimulisa ke Nkosi igama lakho nangaso lesi sikhathi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Siyambonga, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi siyezwini lenkosi ngokaMathewu chapter 5 siye khona lapha kuverse 8 elithi, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Ubusisiwe wena, zithathele nasi isibusiso ube nenhliziyo ehlanzekile. Zithathele nasi isibusiso ube nenhliziyo ehlanzekile, ngoba babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile ngoba ibona
abazombona uNkulunkulu. Sikhulume kakhulu ke ngokukhonza kumhlophe. Sikhulume kakhulu ngokuhambela izintandane. Sakhuluma ngokuzigcina kungabi icala lokwezwa. Ngiyathanda nje ukugcizelela kancane ngendaba yezintandane. Ngoba sikhuluma la ngokuba nenhliziyo emhlophe. Sikhuluma la ngomuntu owenza ukulunga, umuntu ophanayo. Ethi inkosi uJesu isandla sokudla siphe sokhohlo singaboni. Musushaya icilongo mawupha abantu. Kuyini ukupha? Kuyini ukupha? Kuyini ukwenza ukulunga? Sizobuka iZaga chapter 19 uverse 17. iZaga chapter 19 verse 17 kufundeka kanje. Onomusa kompofu utsheleka uJehova, nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Siphendula umbuzo ukuthi kuyini ukupha? Kungukwenzani ukupha? Ukupha kungukutsheleka uJehova. Yazi ukuthi iyangithusa lento. Izwi likaNkulunkulu liyamangalisa ngesinye isikhathi. Ngiyalazi. Hayi ukuthi ngilazi. Ngangashumayela ngalo isikhathi nesiphambili ekhaya lezwi. Nale ngxoxo engizoyixoxa manje ngayixoxa ngaleso sikhathi sebebaningi kakhulu abantu abakhona. Phansi komthunzi welanga wakwacabanga ukuthi utsheleke uNkulunkulu, umtsheleke. Akwelete wena. Mina ngazi umyalizwe leli vesi. Akwelete wena uNkulunkulu umtsheleke. Have you ever thought of that? Wait a minute. uNkulunkulu abe nesikweletu kuwe. Yes. Angithi abantu abanezikweletu abangena ezulwini. uNkulunkulu akabavumeli bangene ezulwini abanezikweletu, kodwa yena uma uphompofu he owes you. Kufanele akukhokhele. Yabona ukuthi kuyinhlanhla ukuthanda uNkulunkulu. Kuyinhlanhla ukukholwa, kungumusa kaNkulunkulu ukukholwa. Kungumusa ngiyakutshela mina. uNkulunkulu, the Almighty God, uSomandla ophezukonke, atsheleke kuwe utho, akwelete wena. Hey, mina ngiyazi lento. Uthi verse 17 Izaga 19, onomusa kompofu utsheleka uJehova. Immediately ubona umpofu umenzela umusa, God owes you. Nomsebenzi wakho uyawubuyisela kuwe. Basiphumeni sihambe siyokupha bafowethu. Asiphumeni sihambe siyokupha. Ngoba uNkulunkulu mase kubuyisela, ukubuyisela kweve. Ubuyisela kube ngaphezulu. Ngiyangayixoxa le ndaba. Khona umzalwane wayesanda ukufika entabeni ngaleso sikhathi. Ngithi mangaphazama efika ngabo December. NgoJanuary ke siyaba nomkhosi ka21 days. Ayike mase nomkhosi sasenza kanje njalo for 21 days asikhonza ntambama. Uxolo bafake izicelo zabo abantu bakhuleke. Uqhubeka komkhosi uNkulunkulu ebeyiphendula. Sekuyafika kimi ngelinye ilanga ukuthi hayi ngisikhasikha somkhosi cona kuyi first week. Le ndoda le mfana nje yena insizwa nje. Le ndoda le ayinakho ukukwembatha. Kube nezwi likhuluma nami imnikeze 1000. Ngiqonde kuye ngifike ngimnikeze indoda. Thatha 90,000. Hamba uthenga okugqoka. Uyiqede le mali yezwa, uyiqede yonke, qedele kokugqoka. Ngifuna iziliphu mawubuya khona. Ngangenzelani ngifuna iziliphu, ngangwenzela ukuthi agcine ethenga okugqoka angathenga airtime. Yabazi abantu abasha, bafuna airtime, bafuna amadatha. Wahamba. Kwadlula insukwana wabuya.
ngibona insizwa iyasukuma yaphambili enkonzweni. Mayifika ithi hayi ngizobonga uNkulunkulu. Hawu. BoNkulunkulu ngani aze angitshele lutho, aze angithiphise, kodwa uzobonga uNkulunkulu. Ya kwenzekeni oyeseyasho-ke phambili. Cha. Kukhona umzalwane nami sengibamba umothi uzongithinta-ke lo mntasho uthi ubani. Kunomzalwane la. Futhi isimanga wathi ubethandaza ecela kuNkulunkulu, ubethandaza. Uzubona kuyingozi enjani ukungalaleli. Uyathandaza ubaba uNsibande ngapha. Uthule wena ulaleli. uNkulunkulu ufuna kwakhiwe indlu yokukhonza njengoba sakha nje la entabeni kangaka. Khona into uNkulunkulu afuna ngiyenze. Sengithandazile mina. Ngacela kuye, wahlala wena, awangalalela. Kwaze uNkulunkulu wathinta omunye. Wasilixhasa sakwenza. Isibusiso siyakuba. Ngesikhathi yenziwa lento uzothini wena? Cha vele ube nawo baba uNsibande wenze kahle kanti ngenze kahle angamnika. Wenze ube nayo imali. Uqamba amanga bengenayo imali. Uyobona ngosuku lokugcina. Awulalelanga wena. Awuyithathelanga isibusiso sakho. Ngiyahleka nje phela noma kufike kuyahlekwa. Ayikithi le ndoda lena ke wanginikeza 1000 wayisho le mali. Kodwa akamshongo umuntu sengibamba umoya. Wathi kufikile esitolo. Wabatshela ukuthi unemali engaka ufuna izinto zokugqoka ezifomali azoyifaka esontweni. Uthi bathatha. Wathi hayibo, zeqile phela lezi impahla ngithe mina ngine1000. Bathi awuthule kancane uzithulele nje wena. Bathatha babeka. Bamkhethisa wakhetha. Yashaya icalculator. Impahla zagijima ku1.8 uma ngisakhumbula kahle ngisazi. Zagijima ku1.8. Uthi noma ku1.6 ya sengathi 1.6 ngiyaphazama ukuthi 1.8 sengikhonto engikhumbuza ukuthi ngithi 1.6 uzoyisho khona manje. Uthi ke bese bethatha bebize iboss bayitshele bayithatha icalculator ishaya discount impahla zibize 800 50% discount always up 50% discount impahla zibize 800. Hayi abonge ajabule aphume esitolo. Inhlizweni yakhe kuselicathulo manje. Athi mayethi shwi ewendini emall nazi icathulo ayithandayo avela ngena. Athi nazi icathulo ngiyayithanda zimalini. Vele wathi special inzu 200 rand. Ngicela usize bani base kukuphela kwawo sele. Awu. Sekukuphela kwawo size zaba u200 rand lo vele naye osusele kuye wayithatha icathulo. Uyaxoxa njalo sepulpit. Madoda. Nkosi kanti ngilalela wena. Ebonga kamandla kaNkulunkulu. Uthola ungena la 1.8. Uthola impahla za 1.8 nge1000. Ngoba ezokugqoka zo1.6. Bamephulela 50% wayithola ngo800. Icathulo za u200 rand. Ukuthi ivalue zonke lezi impahla 1.8 wayithola nge1000 ingantshontshiwe. Ayikukho kuphume ngobackdoor. Mhlawumbe nigqoka into yaphuma ngobackdoor nje. Noma ingane zakhe zigqoka into yaphuma ngobackdoor. Noma abazali bakho noma ihlobo zakho wayikhipha ngobackdoor wazinika amalahle. Ngiyasaba ngesenzo sakho senzile. Ambongeke uNkulunkulu nami ngijabule ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngilalelile. uNkulunkulu ebese ngibuyisela lelizwe. Zakha 19:17 onomusa kompofu utshele kuJehova. Umsebenzi wakhe awubuyisela. Kwadlula isonto elilodwa noma amabili angisakhumbule. Kwanendoda engifonelayo from Gauteng. Mayisifonele baba uNsibande. Ngicela ungiphe i-account number. Ngazi ukuthi ngitshela imfihlakalo ngangiqala ukuphiwa umuntu imali engaka. Angimnike account number kwadlula imizuzu emibala yakhala ifoni ya report. Mangithi ngiyabheka exactly 1000. Leli ngilithathe ngalinika lo selibuya njengoba linjalo. Lithizwe lenkosi. Onomusa kompofu utshele kuJehova nomsebenzi wakho wenzani uyawubuyisela kuye. Wemadoda. Uyawubuyisela. Walibuyisela 1000 lami. Mina ngisho uNkulunkulu ubuyisa izinto zabantu.
mina ngisho indodana kaNkuluNkulu uJesu Kristu wasifela ngothando ukuba sinake abampofu, ukuba sibe nomusa kwabampofu, yena bese esikhokhela, asikhokhele ngoba kakaze ahluleke. Mina ngisho uNkulunkulu okhokhayo. Angazi wena uyakhokha yini, angazi wena uyanikela nebandleni lakho. Mawunikela unikela konke noma khona okugodlayo angazi. Kodwa mina ngikutshela ukuthi onomusa kompofu utshele kuJehova nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Wena unawo umusa kompofu? Hayi mina ngiyabuza, unawo yini umusa kwabampofu? Ngoba kukubiza ukuthi ube nomusa kwabampofu. Asibuke Izaga chapter 10 verse 22. Isibusiso sikaJehova siyacebisa, ake nezele usizi kuso. Isibusiso sikaJehova siyacebisa, ake nezele usizi kuso. Khona izibusiso ezidala ukuthi ube mpofu uhlupheke. Kodwa sikaJehova siyacebisa. Khona izibopho nezethembiso nezibusiso uthi uma bekushawarishe ngazi abantu uhlupheke kakhulu kunaqala. Zihamba namadimoni lezo zibusiso. Kodwa sikhuluma thina ngesibusiso sokubusiswa inkosi uJesu noNkulunkulu Baba noNkulunkulu Moya Ongcwele bakubusise bese isibusiso sakhe sicebise. Uphila kanjani? Uhamba kanjani? Uhamba kanjani phambi kaNkulunkulu? Yini omenzela yona uNkulunkulu na? Uhamba kanjani phambi kwakhe? Uyayenza yini intando yakhe? Uyabanaka yini abampofu bakhe? Ngeke ubanake ngoba unayo inhliziyo ehlanzekile. Hlanza ingaphakathi lenkezo, khona-ke nengaphandle lizohlanzeka. Ngikhuluma ngomuntu onaka ompofu. Izaga chapter 11 verse 25. Umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa, ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Kodwa umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa. Unjani umphefumulo wakho? Awondile nje. Unjani umphefumulo wakho? Siwabona ngokushintsha imbala nokuthi babe nama-moods abantu. Ukuthi hayi-ke inhliziyo ayihlanzekile la. Nangu sibani banakangeneki inhliziyo ayihlanzekile. Hlanza ingaphakathi lenkezo, khona-ke nengaphandle lizohlanzeka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ngale nkonzo. Ngakho-ke yazitho uthanda ukulaywa, uthanda ukwazi, ozonda ukusolwa uyisiwula. Besiyalana-ke mntakababa. Ngiyathemba uyakuthanda ukuyalwa. Uyakuthanda ukuyalwa ukuze ukwazi ukungena ezulwini. Udumo lonke-ke silinikeza yena. Sikhuluma ngenkonzo yokuphana. Sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Sikhuluma ngokuphana. Hayi masiguqe sikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa nangalolu suku lwanamhlanje. Asihlanganeni-ke kwaSibiya eGoyintethe nalabo abazobe bekhona kusasa ngokugcinwa inkosi. Sihlanganeni kwaSibiya eGoyintethe. Bese kuthi ngesonto asihlanganeni eBhamshela. Ngesonto masihlanganeni eBhamshela. Inkonzo nje eBhamshela ngesonto. Siyambonga uNkulunkulu wethu, anigcina nilondoloze, abe nani, abe nomoya wenu futhi. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba malugcine lukulondoloze nomndeni wakho. uJesu Kristu inkosi, masithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu ngale nkonzo udumo silinikeza wena. Phila-ke Nkosi, phila uNkulunkulu wethu onomusa. Ngiyakhuleka phakathi kwethu, phila Nkosi ekhaya lezwi, phila Nkosi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Singayaphi masisuka kuwena ngoba wena ngokuvuka nokuphila, ukholwa uwe noma efa uyophila.
uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Engakusho nje namhlanje nginama-challenges kakhulu ngo-WhatsApp. Nginama-challenges kakhulu ngo-WhatsApp, kodwa ngicela ukugcina lapho ngingadluli. Nikhuleke manxusa, nikhuleke ma-intercessors, linqotshwe idimoni. uJesu Kristu inkosi. Babonze bande uyavalelisa ukuthi uJesu Kristu inkosi. Amen.